Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili. Ivule ngokusemthethweni eyezokuvakasha. Kusolwa ke Ugobela ngokubulala Ithwasa. Kanti ke kuhlukene imbono kwabe ABC. Izindaba ze1KZNTV uzifundelwa ke uSiyabonga wakaduma nina bezulu helidume esandlwane siyakhuleka. Ungqongqoshe wezokuvakasha kuleli uPatricia de Lille uthi nakuba ke imboni yezokuvakasha ikhombisa ukukhula ikakhulukazi ke ngemumva kokukhahlamezeka kusukela ke kuhlasela ukhuvethe kepha ke sikhulu isidingo sokubheka izinto ezenza kube nzima ukuvakasha kuleli. Ukumba ke eqolo kwezimvume ezivumela ukuba kwamanye amazwe kudingeka kuba kulungiswe ngokusheshsha njengoba ke bese izingxoxweni zokuba lokhu kuguqulwe. UDelile usho kanjena ngesikhathi kuvulwa ngokusemthethweni iAfrica's Travel indaba okuyingqungquthela ezokuvakasha nezothatha izinsuku ezintathu ibanjelwe ke eThekwini. Ivulwe ngesasasa ingqungquthela yezokuvakasha ebanjwe eThekwini okuhloswe ngayo ukuvulela amathuba okhweba nokhwebelana kosomabhizinisi bakuleli nabasezwenikazi iAfrika. Ekhuluma emcimbini okuyivula ngokusemthethweni ungqongqoshe womnyango wezokuvakasha kuleli uthi kusukela ngoMasingane ngonyaka owedlule elakuleli lamukele ivakashi ebalelwa ku5 million kanti ke lokhu kuyizinkomba kezokuthi lemboni isibuyele esimeni ngemumva kokukhahlamezeka kepha zisekhona ihibe okusamele kubhungwe ngazo ukuyiphucula. There are other areas where we need to work together to unlock the full potential of the African tourism market. And the first of these is the visa regime in all African countries. We must harmonize this visa regime across the continent and make it easier for visitors to move from country to country. So the visa problem is just not a South African one, it's an African one. And as ministers of tourism, we are going to work together to address the issues of visa. We must simplify the e-visa application process and also reduce the cost of visas to make Africa more attractive and bring in more international visitors. Lengqothela iza esikhathini lapho lemboni iyakhahlamezeka kusukela kuhlasela igciwane iCovid-19 nokwaphoqa ke ukuba kube nomvalelandlini kwaphinde kwaba yizikhukhula kanye nezibhelu kuzikhumbuleka ukuthi izibhelu zibe nomthelela omubi ikakhulukazi njengoba ke lokhu kwaholela ekuthena abatshali imali bangabaze ukuqhubeka nokuhweba kuleli kanti ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni uthi ke bakwazile ukukhulumisana nabo. Ikhona ke kona isasaso ukuthi ikwazi uNatal noma ngabe lalimala ngesikhathi sakhuvethe nangesikhathi ke sezikhukhula nangalesikhathi ke sokuthi abantu bethatha impahla ezitolo kutapwa. Kodwa ke sicabanga ukuthi ziningi indlela okunye indlela esisikhulume ngayo sikwazile ukuyohlala phansi nama stakeholders sakwazi ukukhuluma nabatshali bemboni ukubatshela cha sesisilungisile sikwazile ukuthi ilungise zokuphepha sizokwazi ukuqapha ngaso sonke isikhathi ukuthi izitolo zabo zikahle nemali abayifaka ngohwebo ikahle ubonile nasolwandle laseThekwini ukuthi la cleanwa sakwazi ukungenela njengomnyango waka800 ukuthi sikwazi ukuthi ibooste indlela abakwazi ukusebenza ngayo zinhle ke indawo zaKwaZulu-Natal njengoba wazi nje ukuthi naseDube Trade Port samukele ibhanoyi level eSwatini ngomhla ka5 sasamukela seZambia so kusho ukuthi sikhona indlela abantu basasithanda lesifundazwe. Ngicabanga ukuthi ke ngesikhathi yokugcina ikhona yacontribute ngo41 million okwagcina kufaka ku120 million izolekela nje ukuthi njengoba uzobona nje kunama stand azobe nabantu abawu15 abasha esibalekele njengomnyango izosiza ekutheni yuboost umnotho kodwa futhi yenza amathuba amasha. Babalelwa ekhulwini osomabhizinisi abathola ithuba lokukhombisa ngemisebenzi yabo kuba lokho abeyindawo zokulala abezindiza abenza imisebenzi yezandla nokunye okuningi phakathi kwabakhombisa ngomsebenzi wabo owesifazane oneminyaka engama-60 owenza umsebenzi wezandla. Uthi ke kunzima kakhulu kubo njengoba imisebenzi yabo iqhinqile ngenxa yokweswela abathengi. Sesisithi isikhathi ngiqalile ngiyadayisa kodwa ke ukudayisa kwami kuba buhlungu ngoba sengimdala eminyakeni akungisakwazi ukugijima kahle ngihamba ngidayisa
imlenze isimfushane ekuhambeni. Angisekho powerful njengakuqala lo msebenzi ngustarta kodwa ngipowerful too much mangizohlala phansi ngenza umsebenzi kodwa bese uyaqhinqa endlini. Yabona nje kumanje ngisenomsebenzi engawenza ngelokhuzana ngalezi khathi ze-lockdown. Namanje lo msebenzi anginawo amandla okugijima uchitheke. Ngisiyadinga usizo kakhulu ukuba sikwazi ukuxhaseka sila sizoba nendawo khona yokudayisa. Abayingxenye yale ngqungquthela baphawuleka nje. Siyabona manje izinga lokubuya kwabavakashi linyuka kade sibuka nje ngakwezemali ukuthi cha sesiqala ukulingana nangalesikhathi iCovid ingakabi khona ngokusebenza kwethu kodwa kusekuningi kakhulu ekufanele sikwenze ukuthi sithuthukise imboni ingakho sila sizobanxenxa abavakashi ikakhulukazi sesibheke nakhona eAfrika ukuthi nathi eAfrika sivakashelane zodwa sijabulele indawo zethu sibheke kakhulu kanye nakubantu abakhona abahlala lapha eMzansi Afrika eKwaZulu Natal abantu abaningi abazazi le ndawo esikuzona ukuthi kunobuhle omngakanani abantu abangeza nemindeni yabo bajabule bangcebeleke bajabule kakhulu. Challenges is the losing of jobs. Many people lose jobs during that time because of economy going down. That is the main challenge, losing jobs, because the tourists were not getting to our municipality. Yeah, we are building beautiful hotels near Nandoni Dam. We have many hotels, the beautiful ones that can attract the tourists to come to our municipality. Kulindeleke ukuba ingqungquthela iqhubeke kuze kube uLwesine. Ezindabeni ze KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Usuzwakalise ukudumala umndeni wakaMthethwa endaweni yasesigaganeni kwesakaMthethwa kwaMbonambi enyakatho nelikaMthaniya ngemva kokuba inkantolo kaMantshi kwaMbonambi idedela Ugobela ngemva kwezinsolo zokubulala ithwasa lakhe. uJabulani Mthethwa ungubaba kaMufi uthi ke basashaqekile ngesinqumo senkantolo ekubeni indodana yakhe ilele emakhazeni ingasayophinde futhi ivuke ngenxa yesenzo salogobela. Usashaqekile ubaba wethwasa elibulewe lapho belethwasa khona uNjabulo Mthethwa nokusolakala ukuthi ubulewe yilowo ongigobela wakhe abamchaze njengobonga wakwaNdlovu. uJabulani Mthethwa ongubaba kaMufi uyachaza ngendlela adumele ngayo ngalesi senzo. Nami kuswa kwami ngiswe sekuthi sengizibuyela amaphoyisa ukuthi uNjabula kasekho ethuka nami kakhulu ukuthi hawu umuntu ngimthwasisa lokho esekuthwaseni usehliwa yini mase babeka ukuthi cha ulinyezwe ugobela wakhe uthi ugobela wakhe udla inyama yakhe uthatha inyama yakhe lokho ama-dry pack kodwa ube kubuhlungu mina kumphathe kabi ukuthi ke akasasho ngani mangabe lokho ethatha ileqhekeza indlu yakhe ukuthi baba kaNjabulo ngikhokhela into zami mangabe mhlawumbe kuyimali enkulu buyisa noma imbuzi noma inkomo uzwe nje ukuthi umuntu uthiwa akasekho usesemakhazeni kungithuse kakhulu lokho. Kanti ke ilungu lomndeni ebeleseke ubaba kaMufi lithi ke lidumele ngesinqumo senkantolo sokudedela umsolo ngaphandle kwesizathu wesiqondile. Sibe buhlungu kakhulu siwumndeni uma sihamba siye enkantolo sithola ukuthi umenzi wecala inkantolo iyamdedela ngaphandle kwesizathu. Sibe sesiphatheka kabi kakhulu siwumndeni ngoba sibe sesibona ukuthi ukusho ukuthi inkantolo ayibanga nabo ubulungiswa ayikwenzanga ekufanele ikwenze ngoba size saphatheka kabi sathatha isinqumo sokuthi ake silandele lolu daba ukuthi lwenzeka kanjani udedelwa ngasiphi isizathu. Thina kusukela namhlanje thina sifisa ukubona umenzi umbulali eboshwa ehlala ngaphakathi ejeza kufanele kujezele lokho akwenzile. Ilokho nje esikufisa uthina ukuthi umthetho mawudlala indima yawo. Kanti omunye wabelaphi bendabuko uThulani Kwanyana
owaziwa ngelika Dr 3 Second, uthi-ke kuyichilo lokho kwenzekile kuleli thwasa. Uthi-ke futhi nalowo melaphi wendabuko ongugobela kufanele enqindwe amandla okusiza abantu ngokubethwasisa. Kuyichilo kakhulu thina kithi bantu abamnyama nezinye izizwe zisibuka ngenye indlela yokuthi thina kahle sifana nezilwane. Kahle lokho ngiyakuhlaba ngiyakuhlikiza nje. Lokho akuzange kuze kube khona umuntu oqondile olekelela abantu nokuthi abathwasise aphinda ashaya bulale. Lokho kuyinto engekho kwayena lo muntu lo umenzi walokho akayena umuntu ophathiswa amandla ngokweqiniso ukuthi akwazi ukuthi asize abantu ngokuthi abathwasise. Ilokho ebengikubeka ukuthi lo muntu lo ulimaze kakhulu negama labantu abalekelela abantu ngokweqiniso nangabe lapha abaqondile nabenzela izinto into eqondile uyalimaza igama. Kufanele ukuthi umthetho udlale indawo yawo bese ukuthi-ke nenhlangano ezithile zabelaphi bekwazi ukuthi kube nendlela zokuthi anqinde amandla engabe sawazi ukuthi akwazi ukuthi aqhubeke nokuthi enze lo msebenzi awenzayo ngoba kahle yena akasebenzi ungumbulali lo muntu lo. Ezindabeni za1KZNTV kube kumqondisi Myeni ngisogaganeni. Umholi we-ABC uPhilani Mavundla uthi ubungekho emthethweni umhlangano obubanjwe abanye babaholi be-ABC ePinetown eThekwini ngempela sonto bekhalaza ngezinqumo ezathathwa yilo mholi ikakhulukazi-ke sakamumva sokuqashwa komshado wabo ne-IFP komasipala bakulesifundazwe. Lokhu-ke kuvele kwelinye lamaphephandaba elishicilela ngesiZulu njengoba kuphinde kwavela nokuthi-ke abasanemeneze ngengxenye ethathwa-ke emholweni yamakhansela eya eqenjini. Umhlangano obizwa abaholi be-ABC bezifundo ezahlukene kulesi sifundazwe ngempela sonto kwabanye kungase badonsela amanzi ngomsele njengoba kuvela ukuthi ubuholi phezulu abaziswanga ngawo. Bekuwumhlangano obungekho nje emthethweni kodwa ke caca ukuthi bekhona amalunga nobuholi be-ABC baseKZN kade bekulo mhlangano. Izathu sokuthi sithi umhlangano obungekho emthethweni yingoba makuzoba umhlangano ofunze loyo njengalo nje weprovince esingathi we-PEC kufanele kahle isigungu esiphezulu e-NEC saziswe ngaleyo mhlangano bese ke kudeploya labo abadeployiwe okanye abadeploywayo ukuthi babe ingxenye yomhlangano. Kodwa ke bekade kungenjalo ingakho sithi bekuwumhlangano obungekho emthethweni. Ngokusho komholi waleli qembu uthi udaba lwenkinga yamanzi emzinyathi ingezinye zezinto eqashula umshado wabo ne-IFP komasipala. Emhlanganweni wethu ogcina sabanawo nobuholi be-IFP emvoti obabunayo babumeya bunomama uSpeak uDlamini bunohuphe we-IFP ubabuDlamini sahlukana kuvunyelene ngento yothatha ke behambe bokhuluma nobuholi babo ukuthi bazokwenza njani ukuthi kulungiswe udaba lamanzi emvoti ngaphambi ukuthi sihambe sosebenzisana. Uma ngabe udaba lamanzi emvoti bungalungi sabaneze inzwe impilo sababuye nempendulo. Hayi phelile manje inyanga abakaze babuye naleyo mpendulo. Bese kokunyeka bose kusebenza masebenzisana singavumelana sabaholi kodwa kunabantu abalinde ukuthi sibasize ngeinto ezithinta intuthuko. Iloyo ke umhlangano ogcinwa officially okanye wasemthethweni nabaholi be-IFP engiwaziyo okwahlukana kubona ukuthi akuvunyelwana ngakho ukuthi asizosebenzisana inkatha engakasinezi amanzi emvoti. Kulo mhlangano kuthiwa kwavela nesikhalazo semali enikelwa amakhansela eqenjini abathi inkulu kakhulu. uMavundla echaza uthi izikweletu ababhekene nazo eqenjini yizona ezabenza bafika kulesi sinqumo. I-ABC inezikweletu ezinkulu kabe nazo kuma-suppliers asinceda mangabe siyokhethweni. Lezo zikweletu akukwazi ukuthi zikhokhwe omunye umuntu kodwa kufanele ikhokhwe ithina esibenefitayo ngokuba amakhansela. Lulula nje lo daba akulona udaba ongafanele lisinde umuntu ukuthi aluqonde ngoba akukho mali ayifakile ukuze abe yikhansela. Futhi i-ABC akukho la inohulumeni khona ukuthi intshontsha khona izimali okanye namandiya ayinika imali okanye abelungu abayinika imali njengoba kwenziwa ngamaqembu. Asinayo thina umlungu odayisa ugwayi ozosinikeza imali. So ke asinabo abantu abaletha amathanga amanzi abazosinikeza imali. Kuteboho Sibisi ngiseThekwini. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuya khona.
Asikubingelele sikwamukele mongabe usanda kusijoyina ubukela izindaba ke ze1KZNTV nazo izihloko ezihamba phambili. Ivule ngokusemthethweni eyezokuvakasha. Kusolwa ke Ugobela ngokubulala Ithwasa. Kanti ke kuhlukene imbono kwabe ABC. Bakhathazekile abazali babafundi besikole samabanga aphezulu isukuma comprehensive njengoba ke iqinyelwe ugesi ngezinsolo zokuthi ke inesikweleti kwa Eskom. Lokhu kwenzeka nje inkantolo ephakeme eGoli ikhiphe isinqumo sokuthi ke izikole, izibhedlela, imitholampilo kanye neziteshi zamaphoyisa kuhoxiswe ke uhlelo lokucinywa kukagesi ngenhloso yokuwonga. Le nkantolo iyalele ungqongqoshe uPrivate Gordhan ukuba qinisekisa ukuthi lezi zinhlaka ziphazamiseke zingakapheli izinsuku ezingama-60. Abazali besikole samabanga aphezulu isukuma comprehensive bafuna umnyango wezemfundo ukhokhe isikweleti sagesi. Kuyimanje isikole sethu sicishelwe ugesi. Ugesi ucishwe ngoLwesihlanu, izingane vele azinawo ugesi ngenxa yokuthi uthi Eskom isikole asikhokhile. So thina njengabazali ke asiliboni iphutha esayidini lethu ngoba thina vele isikole sunofi. Okusho ukuthi isikole sibhekelelwe i-department ekufanele ngabe iyazi ukuthi ugesi ukhokheliwe nazo zonke izinto ezimele zikhokhelwe esikoleni. Uphinde waphawula ngesinqumo senkantolo yaseGoli odabeni lwagesi. Mina ngiyasithakisela kakhulu isinqumo senkantolo yaseGoli ngoba uma ubheka thina ke njengesikole sethu mawubheka la eMbali sona sikole esinezingane ezibhodile ezudinga kakhulu ugesi ngoba ezinye izingane zama-day scholars ziyakwazi ukuthi emakhaya sipatanise mhlambe sibase naphansi senze konke ongabangela ukuthi ugesi uma uhambile sikwazi impilo ukuthi iqhubeke. Kodwa izingane lezi esinazo lapha esikoleni ezamabhoda akukwazeki ukwenzeka lokho. So inkantolo yaseGoli uma ikhiphile isinqumo sokuthi ugesi akufanele ucishe ezikoleni siyothokoza kakhulu uma ngabe kuzokwenzeka njengoba isinqumo isikhiphile. Inehawu ithi yilungelo labantu kuba basizwe ezibhedlela ezinogesi. Ilungelo labantu i-basic right ukuthi babe bahlinzekelwe ngezempilo. I-load shedding ngiyalithatha lelo right leyo ilibeke eceleni. Siyavumelana kakhulu nalesinqumo ukuthi as-exclude noma as-exemptwe kwi-load shedding. So khumbula ukuthi la nje eMkungundlovu sike sanesigameko lapho eTaylor's Clinic ingane ike yabelethiswa noma kwabelethwa ingane ngaphansi kwama-cellphone khanyiswa ngamafoni amanesi. Igameke njalo sidingi. Ungubane uthe babheke ngabomvu ukuthi uhulumeni uzolisebenza kanjani lolu hlelo. Konke kuzolala ekutheni i-practical kangakanani lento le ngoba phela siyazi ukuthi uEskom suke washo ukuthi le ipower yabi i-linked nama-communities asurrounde lezo zibhedlela lezo. Ukuthi uma uthatha iHerigwala Regional Hospital uzoba exclude kanjani abantu baku-Ashdown noDambuza. Yilezo zinto esifuna ukubona ukuthi bazozenza kanjani njengoba sekuphumela isinqumo lesi. Kanti lokhu kuze ngemumva kokuthi inkantolo ephakeme eGoli ikhiphe umyalelo wokuthi izibhedlela, imitholampilo, izikole kanye neziteshi zamaphoyisa kuhoxiswe kuhlelo lokucinywa kwagesi ngenhloso yokuwonga ukuze kungaphazamiseki ukusebenza kwako. Inkantolo ibe isinikeza ungqongqoshe uPrivate Gordhan izinsuku eziyama-60 ukuba qinisekise ukuthi lesinqumo siyalandelwa ngendlela. Kanti amaqembu aphikisayo ashayele ihlombe lesinqumo. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Amalungu omphakathi waseDududu ngaphansi kamasipala uMdoni ku-Ward 19 agxeka ukungasebenzi kwalo masipala njengoba ke bethi izinsiza ezifana namanzi, imigaqo kanye nokuthuthwa kwendle izinto abazizwa ngendaba. Ilungu kwelomphakathi uSithembiso Mbhele uthi inzima impilo ephilwa abantu abalapha njengoba ke bephuza amanzi asemfuleni nawo angahlanzekile. Uthi ke namaloli athutha amanzi ahlela wasebenze ngoba file. Umbhele uthi ke bafuna ke lo masipala ufakwe ngaphansi kwesandla somlawuli. Amalungu omphakathi waseDududu ngaphansi kwamasipala uMdoni ku-Ward 19 ogunelsi eNingizimu nesifundazwe akhala ngokwehluleka kwalo masipala ekuletheleni umphakathi izidingo ezifana namanzi, ukulungiswa komgaqo kanye nokuthutha kwendle. Ilunga lomphakathi lithi kade babebamba imihlangano befuna kulungiswe lezi inkinga kodwa basizakale. Uthi bafuna lo masipala ufakwe ngaphansi kwesandla somlawuli. Inkinga nje enkulu esibhekene nayo kakhulu emphakathini inkinga yamanzi. Amanzi awekho. Mangabe ngithi awekho in such a way that
ku-stressful amanzi si-end up siwaphuza nenkomo amanzi ageleza emfuleni sizama uku-engage amakhansela abike lokhu athi inkinga isogwini iy'moto zamanzi ezinye nje sikhuluma nje zila emva kwami zihleli zifile ezinye zazo izona zinto-ke sibheke nazo imigaqo yethu ayikho esimweni esi-right imvula-ke zafika zenza isimo sawesi angabe kufika hlampe umuntu o-independent onjengo-administrator hlampe angakwazi ukuthi asi-oversiyele umasipala wethu. Iqhuba uthi amadolobha ngaphansi komdoni awanazi izindlu zangasese zokusetshenziswa umphakathi. Ungaya emadolobheni ethu manje uzothola ukuthi eScottburg ayikho i-public toilet. Erenk nje ayikho i-public toilet okuyindawo lesuke inabantu abaningi. Funa uzuye emall mawufuna i-toilet. Emzinto idolobha elingaka whereby engicabanga ukuthi u90% wamasipala wala usebenzisa umzinto. Thola ukuthi alikho i-toilet. Elinye ilunga lomphakathi lithi baphila kabuhlungu njengoba bengenawo amanzi. Ngesibhekene nayo eyamanzi amanzi awekho. Sesiphuza ngisho amanzi emfula lawo kuwona ekugcineni esesinika inkinga sithole sesingasaphilile. Uvelile Ngwane uthi abantwana babo sebephoqeleka ukuziphathela amanzi uma beye esikoleni ngoba hleze engekho. Indlela esixakela ngayo amanzi inzima kakhulu ngoba asikwazi ukwenza imisebenzi engabe siyenza ngayo ngamanzi. Okokuqala siyawaphuza asinawo ukuphuza. Kuyafiwa njengamanje kuyashonwa asinawo ngisho ukungcwaba emngcwabeni amanzi. Amanzi indlela esiwaxakekele ngayo la kamasipala wethu edududu umphathi komdoni sinawo ama-truck kodwa amanzi awaphumi. Mayifikile i-truck uthola ukuthi iyadlula iye kwezinye indawo iyadlula lemgqombweni la suke nime khona. Uthola ukuthi thina esisebenza amabhizinisi amancane sidinga amanzi asikwazi ukusebenza amanzi if engekho. Indlela esihlukumezeke ngayo le dududu ngenxa yamanzi inzima impilo esiphila even nezingane zethu ezikoleni kuze kuthiwa sifakele amanzi egudini ezincane uyibuthi lamanzi kuthiwa siwafake sizowathathaphi lamanzi kuthiwa siwafake kobhaka bezingane. Imizamo yokuthola ukuphawula kwamasipala umdoni iphunzile bebethembisile ukubuyela kuthina nokuze kwashaya isikhathi sokuthi siye emoyeni bengakabuyeli. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisedududu. Kuphelile ukukhathazeka kubazali bojahidada benkulisa abebephoqeleka ke ukuwela imfula uma ke beya ezikoleni bekhashwa ke ngabazali ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi bafika esikoleni bephephile. Ukwakhiwa kwenkulisa ikhula nathi eyethulwe ngumasipala umsinga emcimbini okwethulwa kohlelo lohlahlomali ka2023-2024 endaweni yasePomoroyi sekuyisixazululo ke kulenkinga. Kuphelile ukukhathazeka kubazali babantwana obekuphoqeleka ukuba bawela umfula isampofu uma beye esikoleni njengoba umkhandlu wasemsinga wethule ngokusemthethweni inkulisa ebizwa ngokuthi ikhula nathi endaweni yasePomoroyi. Usiphindile Sithole Zondi ongumzali womntwana ofunda kule nkulisa uthi lokhu sekwenze impilo yabalula njengoba bebebahluphekela abantwana ngenxa yemifula. Ngicela ukudlulisa nakho ukubonga kumasipala wethu wasemsinga osethe wasihlonza ngecrash ekade singenayo. Abantwana bethu besibahluphekela befunda kude beze bewele nanemfula bekunomfula omubula isampofu. Sizama sithi siyofuna ukuthi abantwana balithole usizo. Uqhube ngokuthi imfundo iyalixosha ikateziko kanti lesi senzo sihle njengoba abantwana bezoqala manje ukuba befunde. Besicela kube ikhula nathi ngempela ngoba abantwana bethu sifuna baqala ukufunda besemanje ngoba sesiyazi ukuthi imfundo isiyimpilo. Uma imfundo umuntu efundile liyaphuma usizi emzini wakho uphile nawe njengabantu bonke. Kanti onguthisha walenkulisa uthi uyabonga njengoba lenkulisa isivula amathuba omsebenzi. Uthandiwe Ndlovu uthi uyabonga kakhulu ngalokho kwenziwe ngumasipala umsinga. Ngiyabonga nje ukuthi nisixhase la emphakathini ngecrash ukuthi sikwazi ukufundisa izingane njengoba nguthisha njengamanje. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngicela nisisize nisixhase nangezinto ezishodayo la ecrash ngoba izinto eningayikabikho kahle. Khona manjalo umeya womasipala umsinga uthi izingane ezisemakhaya ziyephuza ukuya esikoleni. Ufela inkosi Sikhakhane uthi uma kukhona inkulisa abantwana bayashesha ukuba bekhaliphe. Ngiyathanda ukugxila kancane endabeni yama-crash ngoba kuyindaba yenkulu phela ezethu ingane
thina kakhulukazi esemakhaya ziyephuza ukuya ezikoleni noma seyifika ezikoleni futhi zethuke ngoba zikujwayele ukuhlangana nezinye izingane kodwa uma icrash ikhona inkulisa ziyakwazi ukuthi ziqale khona zijabule zihlangane ndawonye njengoba mhlambe nibonile nje nani ebesinani lapha ya ukuthi sithe masifike ecrash safika ingane sijabule nje azethuki noma zisibone ziyayihlabelela nje ziyahlabelela zincane kodwa yini sezijwayele ukuba sesikoleni nothisha bayafundisa nezithombe sibonile abakhombisa zona lokho kwenza ukuthi isiqalo sengane isafunda into eziningi ihlukane nabazali bayo ngoba nayihleze lapha ekhaya lokho hayi bomyekeni ingane lo hayi ningamthethisi ningamenzisi lokhu ningamenzisi lokana kulapha nezinye izingane umqondo usheshwe uvuleke akhaliphe. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisePomoroy eMsinga. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye ezitolo. Asibingelele siphinde sikwamukele futhi mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili. Ivule ngokusemthethweni eyezokuvakasha. Kusolwa ke Ugobela ngokubulala Ithwasa. Kanti ke kuhlukene imbono kwabe ABC. Ake sibhekele ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.40 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.22 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-20.25 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Golide ke lona lingu-$2,022.40 i-ounce kuthi uwoyela ke ongahluziwe ube u-$77.01 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Iqembu leSuperSport United labadlali abancane nabadlala ke kwisigaba se-DStv Disc Challenge lihambela phezulu ke njengoba ke selingompetha ngokunqoba ke isicoco seligi ye-DStv Disc Challenge libe ke lihlezi ekhaya. Leli qembu lwezwe ngelibanzi iTX Galaxy nelishayele izimbangi ezayo iCape Town City ngesonto emini. iSuperSport United oqale ke imidlalo yangempela sonto ihlezi esicongweni kuqinisekisiwe ke ukuthi isingompetha abasha be-Disc Challenge besizini ke ka-2022-2023. Isalelo ke umdlalo wokugcina ngenxa ke yokuthi ke alisekho elinye iqembu elizoyifica ngamaphuzu. iGalaxy yehlule iCity ngamagoli 2-1 nekuyiyona kuphela ke iqembu ebese lingafici iSuperSport ngamaphuzu. Amatsantsantsa ke ehlule iSwallows ngamagoli ke 3 eqandene ngomgqibelo. Anyukela ke endaweni yamashumi ke ayisithupha-2. Ake sikubhekele isibikezelo sezulu. Yeke mzwakwethu naze kade sikuphathele zona ke namhlanje sihlangabeze futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.